disciples abangabafundi bakabani bakaJesu. And the Bible says abafundi bahamba bayongena endlini ngaphakathi bazikhiyela ngaphakathi endlini. Alibonke malekhosi. And uma uqhubeka nokuyifunda lithi iBhayibheli babezikhiyela ukuthi amasosha nebaqhabathe ngabatholi. Bona bazalwane. And the Bible says while they were still inside the house, uJesu ubonakala sekanye nabo. Abangaki amawindi onke avaliwe, iminyango yonke njani, akekho ophumayo, akekho njani, but ubonakala sekuphi mama? Sihamba kanye nabo nje kanje, hamba nabo nje kanje, hamba kanje, hamba kanje phakathi kwabo. Yabani ubonakala sephakathi